I will fight. If it means I sell even my teaspoon in my house, I will do that. Usomabhizinisi uShawn Mkhize uthi kungamampunge ukuthi inkampani yakhe ikweleta iSARS imali engaphezulu kwesigidi ezingama200 zamarandi. Umkhize uthi namanje usalindele ukuchazelwa ukuthi imalini ekumele ayikhokhele iSARS. Some years I've overpaid them, so which means bangikweleta, bangirobhile. Then some years I've underpaid them, should nami ngibarobhile. Kahle kahle sirobene nalabo bhuti laba bakaSARS. Akusikhona ke ukuqala uMkhize ebhekene ngeziqu zamehlo nesikhungo sokuqoqwa kwentela. Ngo-2013 kwashaqwa impahla yakhe kunokungaboni ngasolinye. Umkhize uthi akakaze abalekele ukukhokha intela. My grounds of appeal will be very clear because when this judgment took place, the information of the tax appeals court whereby we've reached the agreement, it was not included there. So those are my grounds of appeal. Lo somabhizinisi uthi lokhu okwenzakalayo njengamanje akumkhathazi nakancane ngoba yena akazange azibeke kulesimo akusona. Isiphathimandla zeSARS zithi aziphawuli odabeni oluthinta umuntu oyedwa ngasohlangothini lwentela. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.